Asikubele samukele kwi-channel uPastor Ngilobi yachaza amaphupho. Okufanele ngikufanele ukuthi-ke qikelela ukuthi-ke uba imember noma-ke uba ngonikela kwi-channel bese ke le number uyayisebenzisa ngoba uyimember noma-ke uyanikela. So ngo-9 ka 5 mhlawumbe kuphela ku-WhatsApp. Fona from 9 ka 5 kuphela Monday to Friday kuphela. Kunombukeli la ubuze ukuthi uphuphe ukuchithelwa amanzi, uphupha ukuchithelwa amanzi, dreaming of yourself spilling water by mistake. Ukuchithelwa ngamanzi ngephutha, ngabe waphethe ngebhakede noma waphethe ngendishi noma waphethe ngemug, waphethe with a bowl, whatever loyisebenzayo, echithekela amanzi kubi. Nake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma ngenzeka uphupheke uphethe amanzi, kuwuphawu oluba olubike uma echitheka. Lokhu ke ngenzeka uyakhonyisa ukuthi uzolahlekelwa utho olubalekile maduze. Uthi qinisa ke emkhuleko ukuvimba nanku umshopho okulahlekelwa. Kodwa komunye ngabe seyinjala kanje ukuthi number 2 kwabanyeke uma uphupha kuphethe amanzi kuba uphawu olubi uma echitheka ngoba seliyakhomba ke ukuthi uzophunyukwa yithuba wena noma ke uzophelelwa ke umsebenzi okanye uzofelwa umklamo wakho okanye uzolahlekelwa incebo noma ke uzosaphaza izinsiza zokuphila uzobhubhudla imali ngenxa yobugedengu nokungakwazi ke ukuyilawula. Number 3, kwesinye isikhathi uma kungenzeka uphupheke uphethe amanzi uyaba uphawu ngaba olubi futhi uma echitheka ngoba ke la iyakhomba ukuthi kungenzeka uzolahlwa uzokwaliwa umuntu omthandayo naphezulu komzamo wakho wokumgcina nokumphatha kahle. Number 4, omunye ngayibheka kanje kuyenzeka futhi uma uphupha uphethe amanzi kuba uphawu olubi kakhulu uma echitheka osuke lukhomba la ukuthi kumele uqaphele uphinde uqinise umkhuleko ukuvimba umshophi wokushonelwa umuntu okanye ke uma ukuthi ukhulelwe wokuphuphunyelwa isisu ngenxa yokuba nenkinga yesibeletho esingabambi. So umunye umuntu uma nenkinga yesibeletho esingabambi kahle esehluleka ukubamba uyayiphupheka ichithelwa amanzi kanti ukhulelwe lokho sekuyamkhomba ukuthi kunamathuba phezulu kulengane iphuphume lesisu siphuphume ukuthi sukuma masinya kukhuleke uzike noma kuye kubelaphi bekulekele izinto zokuvimba lomshophi. uSamuel wesibili chapter 14 verse 14 ngokuba ke simele ukufa sinjengamanzi achithwe emhlabathini engenakuqoqwa futhi kanti uJobe 14 verse 10 kepha umuntu ofileyo uphelile umuntu oqabukileyo uphina njengamanzi anyamalele elwandle nomfula oshileyo ome. Siyabonga ke sibheka ukuchithekelwa amanzi okade uwaphethe. Siyathoba.